ingoma zabathuli ayosina ngazo mina ngaphela ngaqhamuka nokuthi ayifuna ngiyiqophele mina ingoma engizosina ngayo lapho emabhokisini base-ke laba bangala bethi hhayi wena hamba uye lapha ngoba uyakwazi ukukhompoza wena ingoma hambabi uyongena kumculo wamasanathi hayi le nto le ngathi izomhlula ngoba angiboni nginesipho bathi naso hamba uye khona hamba-ke ngeze emculweni wokuthi futhi nesiqala sizwa namano nithula akuseloni nasinda nina nengakafiki ngasho kumthomisi usho kumthomisi ayikhala kumthomisi uma kuba nakomthomisi hayi futhi ngophondo ngangabantu abophondo ngangicime entanyeni umthomisi yenza umthomisi cha qole sizwe namhlanje sihlangene la Shell mfundisi umnyango wakho ukhona la ngomfundisi bayibophezela cha ingoma kaZolokhu phela bayangenelela akuyonto encane siyazi ukuthi ke ngamanye amanxusa namagosa phambili bethu into eyingoba usondiya inkulu ngendlela yesimangaliso asazi ukuthi singathini usho ukuthi ukungena kwakhe kulo mnyango kwenze kwakudalwe emazulwini ukuthi uyofika yena eyizele yena uqoba athi mina la kufanele ngilekelele la yazi umnyango wakhe ngonoqondile ngampela okuwona ufuna ngabe uvese uphathelene nalento ngoba bethu ingoma kaZolokhu ngeze zisiqamba abantu iveze izinto eziningi ithathe ngoba ingoma amagosa kade ecindezelwe yini uqhamuka kakhulu komaskandi umaskandi wenze ngathi umaskandi iyona into enkulu kanti umaskandi uyingane yengoma usho ukuthi once kukhona ibafana usho ukuthi khona manje umaskandi uvele waqhamuka wodwa kwangathi awukho la uqhamuka khona kanti uqhamuka la uzele manje abantu babengaboni ukuthi umaskandi uzele manje makuyovukuzwa lapho uzelwe khona uphinde futhi kuyovukuzwa ngisho kumagosa amadala angasagidi kuthiwa azohlonishwa uyovukuzwa emakhosini uqobo ukuthi abuze amakhosi azobuka iy'ngane zawo ukuthi ngoba bonke la magosa alikho ezingaqhamuki ngaphansi athina amazonga aphethe ngawo umkhatshwa hlaka 21 zihlamele intaka yobekela amazonga obekonekele kakhulu 21 June uthi hayi no nakanjani isizwe sonke saseNingizimu Afrika asiphelele 21 June khona le qembu ukuthi isangene hayi leli qembu uma ubuka indlela elidlala ngawo manje ungathi ikhandwe manje hayi ngoba umuntu ubuka isitayela salo ngathi samanje kodwa isitayela sithi ngo-1996 kwenza ngokushintsha itayela akushintshwane utho lapho le nto esilwa lezi nsizwa ngisho kumaskandi yakhandwa yimina 1996 akuyona into yamanje ufika umuntu ukubona isangena sohlezi sisangena ufika umuntu kuthiwa sinalo hayi ngabona segadini ngempela isangena sikahle ngempela isangena isona ke ezobe sivezela umuntu ukuthi lapha kuyafundwa lapha yingakho ngeke ulibone ikhehla kuyapha ikhehla zobona mina nje hayi umuntu afuneka asine le ngoma uma ukona minyaka u40 ngisakutshethi ngeke ukwazi ya retire ngeke nje ukwazi kufuneka ube no40 ubuqale uno19 yes uzoba nawo u40 uzoba nawo u50 uyisile kodwa umuntu uzofika kuna40 kodwa ngeke lo ukuzima hayi yathini mhlawumbe amasekondi ambala njengoba phela mfethu ngithi asibonge ungqongqoshe ukulekelela indaba yengoma kaZwelonke asiphambili ngengoma kaZwelonke Ningizimu Afrika obabukaza nxumalo besikhuluma naye uZwide Mkhatshwa sikhuluma kakhulu ngengoma kaZwelonke ngomhla ka-21 nakanjani Zulu sizwe sonke sebesiphelele sithatha sibheke